qeda umhlaba solokwaba khona ukuthi okuthiwa makukhulunywa ngakuthiwa yena ekufeni wathatha amandla thina makuthiwa thina siyafa siphelelwa amandla yena kodwa mefa uthatha amandla yithi esinika usathane izinto waphucwa thina amaKristu we are reckless yabona nje kubonakala ngathi usathane unamandla kwanja yithi esimnikayo imoya abazalwane abafela enkosini isezulwini njengamanje endaweni ebizwa ukuthi iparadise kunabantu abashumayela ivangeli bathi akekho umuntu osezulwini bakhona ingakho umpostoli Paul mayekhuluma athi ingakizwe ithi emanxebeni akhe philisa amanxeba omuntu uthi lo ulimele ngiyaphila ngamanxeba uJesu kuphela amen ingakho indaba kaJesu ngeke uyikhulume njengendaba yani yabantu. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele ipresence, sibonge nje ipresence kaMoya oNgcwele, simbingelele naye ekhona phakathi kwethu ngoba uhlale khona hlale nathi sashiwa naye. Ngiphinde ngibingelela abangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Sanibingelela, siyabonga nje ngakho konke enikwenzayo nilokho nibuya nizobukela nichoose le channel niya subscribe na like na commenta. Sanibonga nje bazalwane na kuma channel members, sanibonga kakhulu nje ukusupporta lo msebenzi ukuthi uqhubeke phambili. Sayibonga nje inkosi ngakho konke. Koqala ukufika ngizothi nje sakwamkela awulahlekanga impela sendaweni right. Sikhuluma la umuntu kanye noNkulunkulu. Namhlanje angikho ngedwa. Ngino babukhumalo la. Abaningi ke sebeyamazi koqala ukufika ayi ukuwabheke nje uchecke nje igama elithi Phelelani Khumalo. Ayothola imfundiso nje zikhona ziningi. But namhlanje size nenye futhi. Ake before sekude ngivumeleni ngimamkele babukhumalo siyabonga. Siyabonga kakhulu babu Shabangu. Yebo. Kade yagcinana. Sekunesikashanyana yebo. Ngiyabingelela nakubabukeli nakubalaleli emakhaya. Amen. Ya beKota 2 Media. Yes. Abantwana bakaNkulunkulu. Njengoba usuchazile ukuthi nje indaba iphakathi komuntu noNkulunkulu ibeka mnandi. Impela. Phakathi komuntu noNkulunkulu. Yes. Size ngalokho. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga nje futhi ukhona. Ngifuna nje nokuthi size simoshe isikhathi sivele nje singene endabeni siqhubeke nayo ngokholwa inkosi. Kunjalo. Siyambonga kakhulu nje uNkulunkulu. Yebo. Sibonga nepresence kaMoya oNgcwele ngoba ayikho into ekaNkulunkulu esingayixoxa umoya engayixoxi. Yes. Ngako nebandla mothi yabheka lishiwanga nabafundisi. Ya lishiwe noMoya oNgcwele. Umoya oNgcwele uKristu. Yes. Ephila kithi thina abantu. Umoya oNgcwele uJehova uqobo lwakhe ephila kithi thina abantu. Kunjalo. So ezenzela umsebenzi. Akekho umuntu ongamdumisa uNkulunkulu ngaphandle kwendlela kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uyasidumisa. Ngiyezwa abantu bekhuluma ke bethi uNkulunkulu akakwazi ukusidumisa. Well, that statement is partially true. It is partially true. It is correct, but at the same time it is incorrect because uma sizothi sodumisa uNkulunkulu simdumisa ngendlela esethwe uye yena ngoba akekho umuntu ongazi ukuthi uNkulunkulu indlela ayifunayo ukudunyiswa iyiphi ngaphandle kokutshelwa uNkulunkulu. Uzazi yena into emnelisayo. Yebo. So abamdumisayo ilaba abayomdumisa ngendlela yena ayishilo. Yes. Futhi ngamanye amazwi udumo lwakhe levela kuye. Thina okwethu ukuthi sibe ngama vessels okulikhera silubuyisela kuye. Yes. So ibona lento masifike ezulwini mesibona inkazimulo kaNkulunkulu ukuthi the glory of God noma ukukhanya lokukhona ezulwini. Yebo. Sikuthola kuNkulunkulu kubuyela kuNkulunkulu. So kuyasecirculate ukuze sibe nako nje sikuthola kuNkulunkulu kubuyela kuNkulunkulu ngaphandle kokumosha isikhathi. Kunjalo. Babu uShabangu. Yebo. Ya indaba nje soyixoxa sizoxoxa yona lo ndaba leyo indaba kaJesu. Kukho kunye uNkulunkulu angivusela kona ngaphandle ukuthi ngizotshela abantwana bakhe bandla ngendodana yakho Kristu Jesu. Amen. Ngoba nansi indaba lapha ikhona. Nayi message. Yeah. Nayi indaba lapha ikhona abazalwane asisukeni emabandleni. Asisukeni ekhundleni. Yes. Asisukeni kubafundisi. Asisukeni kuko konke. Kukho konke. Bese sihlala kuKristu Jesu. Umuntu elahlekelwe uJesu ulahlekelwe idirection.
uma umuntu elahlekelwe uJesu loyo muntu ulahlekelwe ipurpose yokukholwa. Uma umuntu elahlekelene noJesu ulahlekelene nendlela walahlekelana neqiniso. Amen. But ultimately lowo muntu ulahlekelene nokuphila. Yebo. Okay. Sizongena kule party lengithe ngicela ukuthi sizokunjani kuyona. Kwamanje ngifuna ukukhuluma kanje. Indaba kaJesu Kristu. Yes. Ayixoxwa njengendaba yabantu. Nasi isihloko sami lapho sikhona. Oh, Yeah. okay. Indaba kaJesu Kristu ayixoxwa njengendaba yabantu. Yes. Ngokuba indaba kaNkuluNkulu. Yebo. Akusiye yabantu. Yebo. Uthema sivula lana I think umoya ongcwele bekhambela phambili wathi sokhuluma ngendaba yomuntu noNkulunkulu. Angangizwa ke kabi emakhaya ukuthi mangithi akusiya abantu ukuthi sengisho ukuthi uNkulunkulu indaba ya kaJesu ehlangana nabantu anisho njalo. Akusiye yabantu ingeka uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wayenzela abantu. Amen. Therefore asikwazi ukuthi masixoxa indaba kaJesu sixoxe njengendaba yabantu. Ayifani. Ngani ngoba le indaba kaNkulunkulu. Nakuba uNkulunkulu uthema eyenza le ndaba. Wathi kuyenzeni kwami ngiyenzela umuntu kodwa akusiye yomuntu. Ingeyakho uNkulunkulu wayiqalela yona wayihlela umhlaba ungakasekelwa. Amen. Wathi indaba kaKristu Jesu izoba ngeyomuntu. Yes. Ngizoyenzela umuntu kodwa ingiyami. Insindiso nje yayikhona umuntu engakenziwa. Yebo. Bafundizwe lithi iwundle lahlatshwa before umhlaba usekelo. Yes. Akhumbula hle lo ncwadi uthi kodwa nje ikhona uzoyithola babashaba. Yebo, So yebo. ikhuluma I think incwadi ngale ko John noma ko Peter. So kunewundle lahlatshwa I think uPeter. Elahlatshwa before umhlaba usekelwe. Futhi le ndaba yaxoxwa yaqedwa before nomhlaba uziwenziwe. uNkulunkulu exoxela yena eyedwa. So uma isimbuliwe ke le ndaba izwi kaNkulunkulu asithinte nje incwadi ezimbalwa. Lithi imfihlakalo ebifihliwe kwaphakade. Yebo. Right. Sihamba siqale lapha ku Corinth ku base Korinte bokuqala 1 Corinthians le nje ifoundation yayo le ndaba ukuthi kahle kahle yini lento esixoxayo. Ngoba uma sizoyixoxa njengendaba yabantu sigcina simphika uJesu ezuKristu. Uma sixoxa njengendaba yabantu sigcina simphika uJesu enguJehova enyameni. Yes. Simphika uJesu uNkulunkulu ngoba the moment sixoxa njengendaba yabantu iyacima. Yebo. Iyacima. Ivele ingakho imqondo ingakho isense. Ivele ibe enye into ivele ibe isijingi mengayibeka kanjalo. Yes. Yebo manje nansi incwadi laphana ngithe 1 Corinthians chapter 2. Amen. Yeah, umpostoli Paul ukhuluma izinto eziningi la intshumayelo kaPaul eKorinte lapha uthi namba azalwane kufikeni kwami uverse 1. Nje yeah, namba azalwane kufikeni kwami ngiyena ngifikanga ngobungcwethi bokukhuluma nobokuhlakanipha. Uthi ngimemezele kini ubufakazi bukaNkulunkulu. So lento ayikufuna ukuhlakanipha. Yes. Ifuna ukuthi engathi ungezwa uNkulunkulu eyikhuluma bese wena uyayifakaza. Phela nje. Ngoba mongabe uzofuna ukuyizela ngokuhlakanipha ngokuyikhuluma. Nangu umpostoli Paul uthi angikufakanga ukuhlakanipha la. Yebo. Futhi le ndaba ayifuni ubungcweti bokukhuluma. Funa ngathi ungezwa uNkulunkulu eyixoxa bese wena uyayifaka makuthi umuntu ayifakaza into kusho ukuthi ngamanye amazwi lo muntu uthatha lento atshelwe yona wayesethi mina ngitshela ukuthi Yes. lo sibanibani lo enikhuluma ngaye noma lo ngithumile uthe kimi awukhuluma kwakho ufakaza lokhu otshelwe kona ufakazi lokho ke ingakho makuthi uzoba ufakazi endabeni noma esigamekweni awuqhamuki nezinto ocabangayo nezinto awukhandi izinto uthi ngibona imoto ijika ngaka right irobot livulile kwaqhamuka enye yayishayisa into uyibonile uyixoxa njengalokho uyibonile awukhandi kwakho awubi creative awukhaya ufaka futhi namagama amnandi ukuthi uxoxa nje uthi ngibona imoto iza ngoba uxoxa lento uyibonile yebo imoto awuthi ngibone vehicle noma usebenzisa amagama moving bani uthi nje ngibona ngani uyafakaza ngakho uthi lana ngene ukuhlakanipha yebo nobungcweti bokukhuluma amngeni ngani sizofakaza yes now before ufakaza two things ezidingakalayo yebo into omuzoyifakazela kufanele kube into izwile into omuzoyifakaza kufanele kube into uyibonile yes right uma ungabonanga noma ungazwanga kwazi ukufakaza there is why mangikhuluma la ngithi kuyadingeka sengathi mangathiwa kuzoxoxwa le ndaba ungaba umuntu ozwile angedeke noma obonile amen inamandla leyo ingakho umpostoli Paul mayekhuluma uthi lapha encwadini kaGalatians
uthi mina elami ivangeli engilishumayelayo uthi alivelanga ngokwabantu Yes. talibuyi kubantu uthi kodwa livele ngesambulo manje mayithi izothi ivele ngesambulo uthi lento yambulwa ngayibona Yes. shuthi ngamanye amazwi ngaxoxa uzothi mangabe ekhuluma phana ku2 Corinthians chapter 12 bengaphosisi athi ngathathwa ngiyamazi umuntu esezulwini esingaki lesithathu Yebo. uthi ngaboniswa izinto ezinkulu uthi ezinye namazwi akhulunywa kumina kwathi akuvumelekile ukuthi ngingawakhuluma kodwa uyamuzwa mase sixoxela le ndaba uthi hayi man lo muntu wayizwa wayibona futhi lento ngendlela abhale ngakhona incwadi uxoxa into ayizwa futhi ayibona uthi ke ngamanye amazwi elami ivangeli engilishumayela alibuyi koPeter Yes. uthi alibuyi koJohn uthi kodwa ngalithola ngasambulo sikaKristu ngaboniswa lento ngatshengisa uthi imi kanjani therefore uthi lana ke ngiyayifakaza lento engaboniswa yona nengatshelwa yona Wow. Amen. so le ndaba kaJesu Yes. le ngako ngithi ayixoxwa njengendaba yabantu Yes. ngoba ayisiye abantu yaNkulunkulu nokuba uNkulunkulu utheme yenzela umuntu kodwa ufuna sengathi singathi masikhuluma siyizwa from kuyena Yebo. alikhandwe ivangeli Amen. liyafakazwa Yebo. now ake ngiveze asigxume ngizogcina ngaqedanga ngoba ngizwa sekuvuka nokushumayela mina Amen. siye lapha yana ke ku khona la uverse 6 Oh, okay. ukhuzile wakhuza umpostoli phambi mhlawumbe singangiqi kakhulu asiye lapha ku mama bashaba ngivumele asambe naye asiye ku2 ngoba izogcina ngezwakala ithi ngokuba nganquma ukuthi angikwazi okunye phakathi kwenu kuphela uJesu Kristu loyo ebethelwe esiphambanweni kunabantu abathi bakhuluma bekhuluma indaba yelo kunjani ivangeli bethu uJesu elasuka esiphambanweni asikwazi ukulosimibethela yizwa lencwadi ithini ithi shumayela ubani uJesu enjani ebetheliwe ebethelwe indaba kaNkulunkulu asinakuyikhanda asinakuba creative uthela suke esiphambanweni asikwazi ukuveza izithombe angisho abazona baveza izithombe Yes. ngisaxoxa indaba kaNkulunkulu ubufakazi Amen. uthi umpostoli Paul sishumayela uJesu enjani ebetheliwe ngoba amandla evangeli akuJesu ebethelwe esiphambanweni kodwa ngizofika lapho simchaza Amen. now u3 athi ke mina ngangikini ngobuthakathaka nangokwesaba uthi nangokuthuthumela okukhulu uthi nokukhuluma kwami nokushumayela kwami uthi akubanga ngamazwi okuhlakanipha ahungayo uthi kepha kwaba ngesibonakaliso sikamoya nesamandla indaba kufanele ime ngesibonakaliso Yes. sikamoya now ngitheni ke Yes. ngithe ngeke sixoxe indaba kaNkulunkulu moya engcwele ngekho ngoba kusiya abantu Yebo. baningi namhlanje bayazama bayafuna ukuxoxa indaba kaNkulunkulu umoya engcwele ngayixoxanga bagcine bedukisa abantu Yebo. ufanele ixoxwe umoya engcwele bese thina senjani Thina siyafaka siyafakaza. Amen. izwa ku 5 uthini uthi ukuze ukukholwa kwenu kungeni ngokuhlakanipha kwabantu abushabanga sinenkinga namhlanje sinenkinga abazalwana abaningi banokukholwa kume ngokuhlakanipha kwabantu abanye baze bathemba ukuthi impela ekuzwe ezulwini ngibe kanjena yini lento izulu ngena ngokugqoka Okay. yeah khona nje asebazi lokuthi hey phela ungakwenza konke mangabe ungagqoki njengabo ngalendlela yabo awuye ezulwini am I cancelling modesty no but I'm saying indaba kaJesu ayimanga lapho Amen. indaba yensindisa ayimi ngemodesty Yebo. right Amen. ime ngesiphambano Yebo. ime ngoKristu Jesu Yes. ime ngokukholwa kuye hayi ngokukholelwa ekugqokeni okuthize ime ngokukholelwa kuye hayi ngokukholelwa ebandleni elithize ime ngokukholelwa kuye hayi ngokukhonza ebandleni elithize njengalabo bathi bakhonza bakhuluma ngendaba ebandleni ngenagama Yes. bomzimba yebo ngikhuluma ngabo straight indaba yensindisa yimi ngokuthi ukhonzaphi Yebo. yebo iyama ngokuthi ukhonza kanjani futhi ukhonza bani ukukhonza kanjani akuyi ukhonzaphi Yes. ngiyazwa wathi ngithini Ngiyakuzwa. yeah so ima ngokuthi ukhonza bani umkhonza kanjani okhonzwayo ubani kholelwa kuye uJesu Christ, yes. ubhalile ukuthi ukhonzwa kanjani Yes. la embhalweni so uma eqhubeka lencwadi ithi ke ku5 ithi ukuze ukukholwa kwenu kungemi ngokuhlakanipha kwabantu kume ngamandla kaNkuluNkulu uma umoya engcwele ngekho kule ndaba ukukholwa kwalabo abasuke bekholwa kusuke kungamanga ngamandla kaNkuluNkulu ngiphindeke le Yes. uma ukukholwa kwabazalwana basuke bekholwa kungamanga ngomoya oyingcwele kusuke kungamanga ngamandla kaNkuluNkulu Amen. ukuze ukukholwa kwabazalwane kume ngamandla kaNkuluNkulu kufanele kube ukuthi umoya iwona osebenzayo
Yebo. engekho umoya lokho kukholwa basuke bekwenza basuke bezenzela ngoba ukukholwa kwabazalwane fanele kume ngani Ngomoya ngomoya engcwele lo ungamandla kabani kaNkulunkulu ngakethu Jesu Kristu hlalani kuphi eJerusalem nezengcwalise ngani ngamandla from kaNgcwele. on high. Yes. Yebo. Ngoba wayefuna ukukholwa kwabo kume ngamandla kaNkulunkulu. Yes. Wayefuna ukukholwa kwabo kuze ngesambulo sikaNkulunkulu ngesibonakaliso lesabhaliwe ngaso la Yes. Apostle Paul ukuze ukukholwa kwabo kuzokuma ngobuNkulunkulu. Yebo. Hayi ngokuhlakanipha kwabantu nobungcweti. Yebo. Ngakho ngizothi indaba kaJesu ayixoxwa njengendaba yabantu. Yes. Ngoba ingekaNkulunkulu Yeah. ukuze sixoxe kufanele silalele ubani Umoya umoya ongcwele. sizwe Yeah. ngisaleya nje ifoundation Mm. bese u6 athi ke kepha ukuhlakanipha sikhuluma phakathi kwabapheleleyo ukuhlakanipha kambe ongesiwa kulesi sikhathi nokwababusi balesi sikhathi ababhubhayo 7 athi ke kodwa sikhuluma ukuhlakanipha kaNkulunkulu emfihlakalweni efihliweyo uNkulunkulu akumisile ngaphambili kube inkazimulo yethu kusukela kwaphakade. 8 athi okungaziwa namunye wababusi balesi sikhathi ngokuba uma bebekwazi bebengayi kuyibethela esiphambanweni inkosi yenkazimulo. Yebo. Right? Amen. Now lento isitshela ukuthini indaba kaJesu yafihlwa kwaphakade imfihlakalo ebifihliwe kuNkulunkulu kuphi kwaphakade. Yebo. Ithe noma uJesu Kristu elethwe emhlabeni wafihlwa wafihlwa. Yebo. Uyazi kukhona esinye isigameko uyazi uma ukhuluma indaba kaJesu uMadida uSathane wayazi uJesu indodana kaNkulunkulu kodwa wayengakholwa. Hazi beka kanjani lento uma eyomlinga uyamtshela ukuthi wena indodana kaNkulunkulu. Yes. Ngakho phendula kodwa unalento ukuthi hayi kusengenzeka. uyabo ngoba ubane bazi ukuthi uJesu uKristu wayengeka mbethele. Yes. Uyayibona indaba yena emqondweni wakhe uSathane ngoba vele unobudlana ibeke nje kanjalo unobula ubuso buyi pride phela ubula. Yes. Emqondweni wakhe ngiyacabanga ukuthi wayecabanga ukuthi uma indodana kaNkulunkulu akumele ingafi. I think that's the interpretation yamaJuda naye ecabanga ukuthi uKristu kumele angafi. Bana mefika la emhlabeni aphile kumaphalisi and then uNkulunkulu wenze njani? Ashaya the opposite. Yep. Lokho kwamenza ukuthi undermine uJesu. Yebo indaba. Yep. Ukuthi amenza amthathe kancane athi akubani kuthiwa bekuye bengekaphile ngalendlela. Ubani kuthiwa bekuye bengeke ahlale nalabadobi laba. Okay, yes. Yabona. Ngakho ke lelithi lokhu leni imfihlo ukuhlakanipha lokhu kaNkulunkulu. Kwafihla kwaze kwafihlelwa nani nababusi. Yo, yeah. Khumbule phela namadimoni bemazi uJesu. Nange yokhipha amadimoni endodeni yaseGeneras lithi izwi kaNkulunkulu eseza akhuluma amadimoni athi indodana kaNkulunkulu unakwenzani nathi isikhathi sethu asikafiki. Right? Amen. Jesu Kristu wathi hey ubani wena ubathi sibaningi. Yes. So bemazi aza xoxa naye ayacelela athi hayi siyawazi amandla onawo uzosikhipha kulomzimba kodwa siyacela amadimoni ayanegotiate noJesu. Hathi siyacela sifake nake ngulubeni ungasisikalasha. Yebo. Uthi Jesu abani khona banika isicelo sabo. Yebo. Right? Amen. So ngizama ukuthini imimoya bimazi bimbona ngenkazimulo. Kodwa kukhona lemfihlakalo uNkulunkulu abe mfihle ngayo uKristu Jesu. Yes. Khona lapha ekubonakaleni kwakhe. Ingakho ke izwi kaNkulunkulu lithi malichaza masiqhubeka nje sizwe ku9. Uthini ke? Uthi kepha kunjengokuba kulotshiwe ukuthi lokho izwe lingakubonanga nendlebe engakuzwanga okungavelanga enhlizweni yamuntu uNkulunkulu akulungisela abamthandayo yezwe utheni ithi ngokuba kuthina uNkulunkulu kwambulile ngomoya lezi ndaba zambulwa ngomoya. Yebo. Ngani lena indaba kaNkulunkulu uma uNkulunkulu engayimbulanga ayixoxeki. Yes. Right. Mayiqhubeka ithi ngokuba umoya uhlolisisa konke yebo onokujuleka kaNkulunkulu. Ku11 athi ngokuba ngumuphi kubantu owazi komuntu uma kungeyena kungesiye umoya womuntu okuyena izwakhe. Ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu. Ufuna ukuthi ihlaleke le nto le. OkukaNkulunkulu bazalwana akwaziwa abafundisi. Akwaziwa abafundisi uNkulunkulu akwaziwa abaprofeti nabaprofeti bayaboniswa bese bethi ngibona abakwazi ayi umprofeti ongazokuma la hayi ngiyazi mina
ukufana nomuntu oclaim athi ngibone ezweni ngiyamazi uNkulunkulu angeke umazi uNkulunkulu uboniswa ingxenye Yes. ngeke ulazi izulu Amen. uboniswa ingxenye kufana nesihoko Yebo. wena wazi lokho oboniswe kona Kunjalo. kukhona okukhulu okuyivast ongeke uzufinyelele kukona Amen. yebo lonto leyo Yebo. man God is infinity Yebo. and he's living in eternity. Amen. So uma kuthiwa eternity uthi ayinasiqala ayinasiphela uzokwazi kanjani ngoba thina we limited beings. Thank you. Yebo indaba. Amen. There is why we need the Holy Spirit ukuthi asixoxele le ndaba ngoba kusiye yethu Yebo. ingeyakho uNkulunkulu ene thina sikholwa ngokwesigaba esimbulelwe kona. Amen. Then izovela kanjani ipride uma si understand le ndaba. Ukuthi thina sazi lokho esitshengiswe kahle kahle asazi lutho. Yebo. Indaba kaJesu ayixoxa njengabantu ingeka uNkulunkulu. Amen. Right nakuba yenzelwa abantu kodwa ingekankulu asizweke mayiqhubeka ithi lapha na kulokhunjani ku11 ithi ngokuba ngimuphi kubantu owazi komuntu uma kungesiyo umoya womuntu okuyena ithi ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu akekho umuntu owazi izinto zikaNkulunkulu akekho. Yes. Even Abraham abahamba kahle noNkulunkulu Hey. even Moses wazi wacela uMoses wathi ngicela nje ukubona ke manje ubuso wathi uNkulunkulu hayi umuntu ongaboni ubuso bami Hey. ngani wayengayazi indaba kaNkulunkulu kuthe la bemlindele khona uNkulunkulu wavela waqhamuke ukufiphala ngoba umnyama kwezokala imibane edumayo wazwa lithi izwi kaNkulunkulu even uMoses wazi wathuthumela. Amen. Ngani wayehleze ehlali naye entabeni embona for 40 days kona mama esethi ngicela ukuba ubone enyini lithi wazi wasaba ufuna incwadi amaHebrew 12 lithi wasaba wathuthumela baze bacela bathi lamazwi bacela ukuthi angaphinda akhulunywe Hey. abacela abaphindanga abantwana baIsrael bafuna ukubona uNkulunkulu Yebo. Ngenxa yokwesaba nokuthuka. kodwa Yebo. cabanga uMoses wayenokuhlala naye entabeni Yes. lithi izwi kaNkulunkulu akekho umuntu ongazi izinto zikaNkulunkulu akekho. Yebo. So lokho sukukwazi usukumbulelwe kona nendaba yevangelimi lapho imi kuleyo frequency Amen. ngeke uyixoxe njengendaba yabantu the moment uyixoxa njengendaba yabantu uyalahleka ngoba indaba kaNkulunkulu idinga umoya Yebo. ukuze ixoxeke kahle isithi lencwadi ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu kuphela Yes. umoya kaNkulunkulu Yeah. owazi indaba yevangeli likaKristu Jesu Yebo. umoya ongcwele bazalwane emakhaya. Now Amen. sizweni leso exoxa siyacabanga ukuthi ke ivela kumoya. Yebo. Uma uJesu Kristu ezalwa Yes. uma uJesu Kristu ezalwa uzalwela ukuthi ufuna ukufa. Uma nje uJesu Kristu ezalwa into ayifuna Inhloso. ukufa. Hey. Yeah. Thina mazizalwa Yeah. sifuna ukuphila sibuse sengathi singaphila forever. Sisaba nokufa. Asikufundi ukufa. Yebo. Akekho umuntu othi mephila athi ngifuna ukufa, ngifuna ukufa. Kodwa uJesu hamba emhlabeni ethi ngifuna ukufa, ngifuna ukufa, ngifuna ukufa. Ngikuthatha phi ke lokho? Why ethi ngifuna ukufa? Because lapha ekufeni kunento uJesu Kristu ayezoyenza ngokufa. Amen. Esaphila uJesu Kristu kwakungakagcwaliswa Yes. umbhalo Yebo. uma esaphila. Kodwa uma esefile kuyagcwaliswa. Amen. Zonke izinto manje ziyagcwaliswa. Ila kuvela khona ukuphila ke manje okusha komuntu. Uma uJesu Kristu epha. So indaba kaJesu ayifani nethu thina singabantu ngoba thina masifa indaba yethi yaphela. Yabona noma kuthi umuntu ufile. Yeah. Zonke lezi ndaba ngabe esuke esenzela zona. Angabe siphi imali esebenza drive imoto namabhizinisi lawo mabhizinisi ayaphela nemali abesipha zona ziyaphela. Yeah. Kanjalo nobukhona bakhe ukumbona kwethu ukuthi ukhona. Kuphelile. Yanyamalala. Indaba yakhe incwadi yakhe emhlabeni iyavalwa. Yes. Kodwa kaJesu yavulwa kakhulu noma yaqala kahle mhla yefa. Inkunjalo. Amen. Yabona manje ayifani nethu. Ayayifana. Ake ngithi ukuthinta nje na incwadi ukuze abazali bangasali. Incwadi namaHebheru. amaHebheru 2. Uma sikhuluma ngokufa kaJesu sikhuluma ngento enhle phambi kaNkulunkulu. Yebo. Angezwe abanye sebeshumayela ivangeli bethu ngajabula yini mangabe ukuthi umfweni ubethelwe ukulokhunjana ngale bese uya celebrate. Akusivangeli kaJesu lo nto le. Umuntu okhuluma leyo nto la akambulelwe ivangeli. Uthi akabuye enkosini. Ukufa kaJesu ngako sabuyiswa. Ngako ukufa
zabuyiswa kuNkulunkulu ngokufa kaKristu Jesu. uNkulunkulu wabuyisana nazo zonke izinto ezayilahlekile. Lithi izwi likaNkulunkulu hayi emhlabeni kuphela, lithi ezulwini nasemhlabeni. Yebo. Wabuyisana nazo. Yes. So uyabona ukuthi iqala izinto ezintsha. Ngokufa kaKristu Jesu, lithi izwi likaNkulunkulu ufana nembewu, the seed eyayifakwe emhlabathini yotshalwa ukuze mayiqhuma ayiqhumiki imbewu. Iqhuma ihlahle esoveza ini ithele ezintsha. Akubuyi leyambe kufanele ife. Ingakho uJesu as a seed kwamele ukuthi afe. There is why indaba yakhe singeke sikhulume njengabantu ngoba umuntu efa ufika phele kuyaphela ngaye. Kodwa uma uJesu efa kuqhuma izinto ezintsha. Hey, yebo. Amen. Ingakho umbhabhadiso makukhulunywa ngombhabhadiso lithi uzofaka indaba yani yokufa kwakhe ukuthi sisuke sifa njengaye. Uma sivuka embhabhadisweni bese sithi siwe senjani sumukela ukuphila okusha. Uma uJesu Christ efa lo yamzimba lo wawushayiwe lo. Uma usuvuswa usubuya usungumzimba yiwe wona lo kodwa usungumzimba onokuphila okusha. Singichazela kuze bangasala abazalwane. Amen. Ngesikhathi uJesu Christ aphila la emhlabeni bekhona izinto abekhona ukuzenza yes. Right, but he was still limited. That's why belala. Siyambona phela emkhumbini wayelala. Yebo impela. Kodwa khona isikhathi la ezothatha wona lo yamzimba lo. Kodwa ngasalali. Futhi ngawo lo yamzimba azokhona ukuthi sithi ihleli nje kanje la. Yes. Avela ngawo wona lo yamzimba. Yebo. Athi ukuthula makubinani. Ngawo wona lo yamzimba wavuswa emathuneni owalala for 3 days. Lo yamzimba wafa, lo yamzimba wabethelwa. Abuye ngawo. Baze bathi sibona ithonga na. Athi nibona mina ngqo sondelani nizongithinta athi ithonga alinanyama alinamathambo bekani nginako nidlani. Ngawo wona lo ngani lo mzimba mawuvuswa usumisa ukuphila okusha komuntu. Amen. La khona umuntu sekuphila umoya kaNkulunkulu oyingcwele kuye. There is why bonke abantu abayomukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi umoya oyingcwele kaNkulunkulu uhlala kubo ngoba labo bantu bayathathwa bafaka emzimbeni kaKristu Jesu owanika ukuphila okusha Adam omusha. Amen. Ngoba manje wamukela uJesu Kristu usukuzothola ini ukuzalwa kabusha. Yebo. Okay, ithi ngagijima kakhulu uze ngizwakala. Asifunde la sizwe. Uthe uJesu wayefuna ini? Hebrews 2 verse 14. Okay. Ngakho ke njengokuba abantwana behlanganyela igazi nenyama naye uqobo wahlanganyela khona lokho. Wahlanganyela ini? Igazi nenyama. Njengoba njengathi. Yes. Encwadi mayiqhubeka sizwe inhloso ke. Ithi ukuze ngokufa. Kuze ngani? Ngokufa. Wayefuna ukufa. Ukuze ngokufa amchitho obenamandla awo. Obenawo amandla okufa ongukuthi uSathane. Ukuze ngako ukufa. Yebo. Angeke sikhuluma indaba kaJesu engathi sikhuluma indaba ukuthi mayefa kwababhlungu, mayefa uJesu yesikha. Ngokufa sanqotshelwa ngokufa kwakhe thina. Uyeyedwa umhlaba solokwaba khona okuthiwa makukhulunywa ngakuthiwa yena ekufeni wathatha amandla. Thina makuthiwa thina siyafa siphelelwa amandla. Yena kodwa mefa uthatha amandla. Uthatha amandla kuwo benawo amandla ako ini ukufa. Yes. Usathane phela bebusa ngokufa. So uJesu Christ uthi yazini wena utshela ukuthi unamandla phezulu konke. Ngizokutshengisa ukuthi you are nothing. I will subject myself to human being. I will be a man. And lento ithembe kakhulu. Ukufa ngizoza ngithathe kona ngunqobe ngako. Ingakho mayevela kuncwadi isambulo I think chapter 3. Yep. Uthini uyibiza ngani ngihlumelela ka nomilo kunjani ka David uthini kodwa khona indlela abeya ngayo uthi ngikhohle kodwa 19 ngifuna ukuyiphakamisa uthi uphethe isihluthelelo sani isandleni sakhe khona ini isihluthelelo sani zokufa nokuphila zokufa neHades ithuni ngoba ngesikhathi eyongena lapha ekuthuneni eyongena ekufeni wayeyolanda ihluthulelo. Yebo. Amandla okufa namhlanje akuJesu wawathatha ngokufa wekho kuSathane. Amen. There is why umoya wangena kuJesu uSathane noma engathanda kangaka ngeke akubulale. Yebo. Ayikho into angayenza kuSathane unless anikwe iauthority. uJesu athi hayi ungakwenza. Akanawo amandla
phezu kwethuna usathane akanawo amandla phezu waphucwa. Amen. AkuJesu lokhu sikuthola kanjani? Sikuthola ngokuthi uJesu Kristu athatha umzimba wenyama yomuntu bese ethi ngifuna ukufa. Sibuyele emumva ngithe uJesu mayezalwa wayefuna ukufa. Yabona ukuthi utholeni ke manje kufeni thola amandla. Amen. Ani akukufa. So that bonke abantu nazo zonke izinto zizoba ngaphansi kwesinabelo sezinyawo zakhe. Angabi nalutho uSathane. Amen. Yo wavuka enye into. Usathane angabi nalutho abazalwane. USathane angabi nalutho. Bakuhlaba ngisathane angabi nalutho. Yithi esinika uSathane izinto. Waphucwa. Thina amaKristu we are reckless. Yabona nje kubonakala ngathi uSathane unamandla kwanja yithi esimnikayo. Amen. Lethi ngiveza ukuthi ngikhuluma ngithini. Uma kuzozalwa umntwana uSamson. Yes. Kwafika ingelosi unini ubaba kaSamson wayibuza igama layo athi igama lami liyimfihlo. Ikhuluma nje igama lami liyimfihlo namanje alikaziwa igama laleyo ngelosi. Now is this story sika Samson? Yes. And Samson le ndoda le eshaya khula amaFilisti. Ufuna uzihamba le ndoda le impela eyimise kanzima. Ayinamandla. Amandla kaSamson ayesenwelini. Yes. AmaFilisti asikho isanusi. Ibeka nje. AmaFilisti ayikho inceku nencekukazi kaSathane angayibuzanga. Asikho isigodlo. AmaFilisti angasihambanga efisa ukwazi into eyodwa akupha amandla kaSamson. Yebo. Ayikho neyodwa inyanga nesangoma isanusi umprofeti wakaBhaal wakaAshrod owakhona ukuphuma nempendulo ukuthi uSamson amandla akhe asekhanda mgundeni akayikho neyodwa impela. ngani uNkulunkulu wayefihlile nje. Lokho uNkulunkulu akufihlile kuyafihlwa kuze kufihlwe nakuSathane. Indaba yevangeli injalo. Ngiyiveza lento thingithini. Indaba yevangeli injalo. Yebo. Right. Kwaze kwadingeka uSamson. Ngobula bakhe. Nokuba reckless kwakhe. Owayeyaliwe ukuthi ungadate intombi. Yebo. Engasiyo umIsrael. Futhi lemfihlo ungayivezi. Yebo. Kwadingeka yena ukuthi ayosarenda. Kwawuyokhuluma. Namhlanje it's exact the same image. Ngendlela enamandla ngakhona indaba yensindiso. Yonke into sinikwe yona. Yebo. Kodwa yithi surrender back to devil. Sathane exchange athi nginika ukuthi ngizokunika ukuthi. And we do surrender. That's why amabandla namhlanje aqalwe ngabafundisi abathwele. Ngani bafuna imali wathi Sathane nansi imali. Phela nje nami ungabe unganginika ingxenye. Yale ministry ngoba abazalwana abaningi laba esithi namhla bathwele babebizwe uNkulunkulu singayikhohlisi ngale nto. Yebo. Babebiziwe kodwa ba exchange. Badayisa ngobuzibulo. Yabona indaba. Amen. So now ngithini uSathane uphuciwe izinto zonke. Angifakazeleke lento. Yes. Lapha kuMatthew. Akanamandla uSathane waphucwa. Wayekwaba nawo amandla. Ngathi ngikhuluma ngendaba yezangoma ngithi sangoma abantu ababenamandla kabi. Sangoma wakhona ukuvusa umprofeti. Ngangezwe umunye omekhuluma athi umprofeti kwangasiwe umprofeti kwakuuye. uNkulunkulu ayithi zangoma abulawa. Ngoba ezazi ukuthi operate ngithe uMatthew 28. Okay. Amen. Avufunda no verse 18. Yes. Okay. Lethi ku verse 18 uthi uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Asandalana amagama athi ke manje ngiphiwe. Bese sandalana amagama athi amandla onke. Yes. Nguphi? Emhlabeni nasezulwini. Ezulwini nasemhlabeni. Wonke amandla kimi kusho uJesu. Yes. Uthi ngiphiwe amandla onke. Kusho ayisekho enye indawo esinamandla ngaphandle kwale yimi mina Jesu. Wonke mokhuluma ngendaba yamandla, mofuna ukukhuluma ngamandla ezulwini nasemhlabeni, sekufanele uye kuJesu manje. Zonke lezi indawo ezazinawo amandla nawo kufa. Wahamba uJesu wafika. Okokwamandla uJesu wafika thathe. Okwamandla wafika thathe. Ekufeni lapho okokwamandla nje. Obungoma wawani zonke lokukhohlisa wafika thathe. Athathe. Athi ngiyathatha okwami lo ngiyathatha ke. Ngani? Ngomzimba wenyama yakhe nangokufa. Amen. Uma efa uyothatha amandla okufa ekufeni
Amen. kwi-stronghold i-Hades Yes. ithuna la usathane ebusa khona wafika wathatha isikhiyi amandla and akathathanga some of the power wonke Amen. wayezulwini wathatha wonke abakuye ngani uJesu bekuNkulunkulu enyameni uzoqala ini ke manje uzoqala a newness of life. Amen. Uzomisa izinto kanjani kabusha. There is why masokhuluma ngendaba kaJesu sikwazi ukukhuluma njengendaba yabantu. Amen. Right? Yebo. Now uJesu uma kuzokhulunywa ngaye khulunywa ngoJesu. Yes. Uyayedwa umhlaba wonke selokwaba khona owazalwa ngoNkulunkulu. Yeah. Amen. Waba umuntu nje. Ngazi uma ngizwe ngokusho. Ngikuzwa kahle. uNkulunkulu wabadala abantu. Yebo. Kodwa uJesu akamdalanga wamzala. Right? Amen. Uma kuza uJesu emhlabeni uNkulunkulu ezoba inyama. Kwadingeka umoya Yes. ukuze uJesu abe khona. Yebo. So umzimba wenyama kaJesu nakuba wawinyama kodwa ubuyi kuphi emhlabathini. Amen. Abuye emhlabathini. Eh. Le. Okay. Ngiyazi kunabanye abazalwane abangayifuni lento engikhuluma bathi ngenza ivangeli bazalwane ngivula ngishumayelo engaboniswa kona engakuzo. Amen. And ngizokufakazela. Amen. Umzimba wenyama kaJesu sandalana amagama athi inyama. Yes. Awubuyi emhlabeni awusinhlabathi. Uvele ezulwini. Amen. Ingakho uNkulunkulu mayekhuluma ngoJesu athi indodana yakhe bese ethi namhlanje ngikuzele. Akakaze asho kumuntu uNkulunkulu athi namhlanje ngikuzele kuze kufike uJesu. Athi indodana yami wena namhlanje ngikuzele. Amen. Ngoba uma kuzokuza uJesu ezoba inyama wazalwa kodwa ezalwa uNkulunkulu kodwa waba inyama. Yebo. Yo. Uyayedwa futhi okwenzeka leyo nto. Yes. Kodwa kwakungagcinike ngaye ukuzala kukaNkulunkulu. Yep. Uma uNkulunkulu ezala lo mzimba wenyama ubiza ngokuthi indodana enguJesu Kristu uqala ilokhunjani ifoundation yokuzalwa kwamadodana namadodakazi akhe. Usethi manje ke lo mzimba wenyama uyisisuso senzalo yakhe. Yes. Ngiyazwa wathi ngithini? Okay. Ngiphinde lento ukuthi ngithini. Amen. Usethi lo mzimba wenyama la uNkulunkulu ayehleli kuwo ngomoya ngokugcwala. Usethi uyisusu uyifoundation uyiwumbu wokuzalwa kwamadodana akhe wonke. Amen. Ingakho uma ufunda uJohn 1 asekuyena. Amen. Uma ufunda uJohn 1 kaJohn 1. Eselapha ku12 and 13. Amen. Ithi kepha bonke abamemukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kumukelwa bani? uJesu. Yezwa ke. Uma umukela uJesu uphiwa amandla manje ukuthi ube yini? Umntwana kaNkulunkulu. So yizwe uthi uzoba umntwana kanjani? Kodwa na umise ini umzimba wenyama. Yes. Sekuthiwa umuke wakholwa uJesu njengoKristu nakube senyameni. Njengoba nje. Yebo. Then uphiwa amandla. So ngalomzimba lo uzoqala izinto ezintsha ngalomzimba wenyama. There is why ngithi lo mzimba lo awubuyila so kuveza lo uthi awubuyila. Amen. Right? Yebo. But umisa nje uyisekelo nefoundation nesiqalo sezinto ezintsha. Yiziphi izinto ezintsha ukuzalwa kwamadodana namadodakazi kaNkulunkulu sizwe ke mayiqhubeka ku13:15. Amen. Uthi ithi abangazalwanga u13 ngifuna. Ithi abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Yes. Right? Yebo. Abangazalwanga ngagazi Yes. nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu siyazala. Yes. Kodwa kuqala kuphi? Ekukholweni ubani? kuJesu. Bese uJesu ekunika ini? Amandla ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. Lapho ke la kuvela khona ukuzalwa. Yini umoya. Yebo. Khumbula ukuthi uNkulunkulu yini? Umoya. Yes. Kodwa ukuze uzongena kumoya udinga umuntu uKristu Jesu lo wazalwa. Ukholwe kuye lo yamuntu uKristu Jesu. La umoya uNkulunkulu ayehleli khona. Yep. Ukuzala kuvela kanjalo. Therefore indaba yakhe uJesu Kristu asikwazi ukuyixoxa njengendaba yabantu. Amen. Ngani uma kufaka uJesu Kristu kulethwa ukuzalwa okusha. Amen. Kulethwa ukuzalwa okusha. Sithintile ke indaba ukuthi uma efa
wenze njani wayezothatha amandla. wayezothatha amandla wayefuna kona ukufa. Sakhuluma ngendaba yokuthi thina njengabantu ukufa sikufuni, kodwa yena ukufa wayezonjani wayekulangazelele ngoba ila khona okuzoqala khona izinto ezinje. Izwi likaNkulunkulu mhlawumbe ake sichaze nje le yelukhunjana ukuthi ngisho kanjani mangithi umzimba kaJesu awubuyi emhlabathini. Asiye lapha na ku 1 Corinthians. Okay. Ngoba umunye uzongibuza lento eshoyo uyithatha kukuphi ezwini ukuthi inyama kaJesu nakuba inyama kodwa umzimba wakhe awubuyanga wakhandwe ezulwini. Khande ezulwini. Wakhande ezulwini. Yep. Amen. Funda 1 Corinthians chapter 15. Siqala no verse 45. Okay. Yeah. Verse 45. Yes. Uthi kanjalo futhi kulotshiwe ukuthi umuntu wokuqala uAdam waba ngumphefumulo ophilayo. Adam wokugcina waba ngumoya ophilisayo. Asimeke kancane. Yebo. Umuntu wokuqala uAdam waba yini? Umuntu ophilisayo. Umphefumulo. Umphefumulo ophilisayo. Lithi izwi kaNkulunkulu wathatha ubumbu uNkulunkulu wenzani? Walikha wenza umuntu. Wasephefumulela umoya wakhe. Umuntu waba kanjalo umphefumulo njani? Living soul. Yes. Umphefumulo ophilayo. Adam ke lokuqala wenziwe ensimini yaseEden umphefumulo ophilayo. Okay. Yes. Ubuya kuphi? Enyameni. Ubuya emhlabathini izositshela ukuthi incwadi. Isithi ke uAdam wokugcina waba ngumoya ophilisayo. uKristu Jesu nakuba ayenyama emhlabeni. Kodwa wayengasumphefumulo ophilayo olokhunjana ophilayo. Okay. Waye umoya ophilisayo. Okay. Loya nyama. Yep. Ekugcwaleni kwakhe nasekuhambeni kwakhe nasekuphileni kwakhe. Yep. Waye umoya ophilisayo loya nyama. Yes. Wow. Madoda, ngizochaza kanjani lento. uJesu Kristu kuncwadini kaJohn. Funa ngaseyithinta kodwa naye. Asiqedele leso yakuyona ngoba ngifuna ukuthi ngikante. Okay. Amen. Sizwe 46. Ithi kepha okokuqala kusiko okomoya. Kusakhulunywa ngoAdam icontext la kaAdam. Singabazali bangacabanga ukuthi bethu okokuqala kusokwama ukusho izinto aqala kumoya. Ayisho njalo. Ikhuluma ngokuqala uAdam. Ithi akusiyo kamoya. Mayisiqhubeka ithi kepha okokuqala kusokomoya kodwa okwemvelo. Ikhuluma ngoAdam icontext uAdam oqala nosibili bese kuba ngokomoya. Futhi iqala okwemvelo. uAdam wemvelo kwase kuzo Adam wani ke kamoya. Lo kamoya kusowe emvelo. uJesu Kristu wayengasowe emvelo. Wayo kamoya. Amen. Lo yamzimba lo yaAdam lo yanyama wayengasowe emvelo. Uvela kuNkulunkulu ngokamoya. Lo yamzimba. Okay, u47 athini ke athi umuntu oqala wavela emhlabathini engowenhlabathi umuntu wesibili uvela ezulwini. Wait. Lana kukhulunywa ngabantu. Yebo. Abantu siyazi uma sikhuluma ngomuntu ukhuluma ngomngani ngenyama nani negazi. Kuthiwa lo oqala umuntu siyazi ke siyaxoxela kuGenesis siyatshela ukuthi wabunjwa kanjani. Kuthiwa ungani ungowe asizwe. Ithi umuntu oqala wavela kuphi emhlabeni. Ungowenhlabathi uNkulunkulu wayenhlabathini wenza umuntu. Yes. Right. Kukhulunywa ngalo muntu. Kuthiwa lo muntu owokuqala. Bese sizo wesibili lithi ke umuntu wesibili uvela ezulwini. Yebo umuntu. Bazalwane yebo umuntu. Kodwa yena uvela ezulwini. Yebo yona inyama. Sayibona. Qaleni wayekhona ulizwi kuNkulunkulu ulizwi enguye uNkulunkulu verse 14 bese lo lizwi waba inyama. Amen. Loyo lizwi kusho ukuthi ngamanye amazwi masikhuluma ngoJesu we talking about word incarnated in the flesh. Izwi laba inyama. Izwi laba inyama. Lo muntu wesibili uvela ezulwini. Yep. Owokuqala kwayiwe emhlabathini kodwa lo wesibili kuzabe khona benyama kwavela izulu la kuMaria kuletha umuntu. Amen.
ngeke sixoxe indaba kaJesu njengeyabantu Yebo. ngani ngekaNkuluNkulu idinga ukubulwa ngomoya ukuze sizwe kahle Yes. ngani ngekamoya uNkulunkulu umoya Yebo. noma ubaba umoya abamkhonza kufanele bamkhonze ngani ngomoya nangeqiniso Yes. uma le ndaba ingaxoxwanga ngomoya ayiyukumbuleka kubantu Yes. ngani ngekaNkuluNkulu akekho umuntu owazi izinto zikaNkuluNkulu Yebo. kuphela umoya kaNkuluNkulu Amen. indaba kaJesu ayixoxwa njengabantu Yebo. nakubaba inyama kodwa leya nyama leya nyama Eish. yayivela ezulwini Amen. kunenyama eyavela ezulwini kodwa namanje futhi sisezulwini Hey. izeleni izela ukuzonqobela umuntu ithatha umuntu imfake kuNkulunkulu izeleni izela ukuzonqobela umuntu ithatha uNkulunkulu imfaka kumuntu Wow. ukuze kube nobunye phakathi komuntu noNkulunkulu bese uNkulunkulu athi laba bangabantu bami bangabantwana bami bese yena uNkulunkulu eyaphila ngomoya wakhe kumuntu Amen. bese ethi umuntu esezulwini kodwa abe yisithizini yasezulu umuntu esemhlabeni abe yisithizini yasezulwini Yes. Amen. athi umuntu ephila emhlabeni kodwa ama decisions okuphila kwakhe ngempilo ayiphila emhlabeni athathwe ezulwini kuthiwa lo mntwana kaNkulunkulu lo mntwana kaNkulunkulu lo mntwana kaNkulunkulu zidengelo sihamba namadimoni ehamba kuthiwa lo mntwana kaNkulunkulu Yo. kuze kufakaza amadimoni athi uPaul siyamazi Amen. athi kanjalo noJesu siyamazi athi ngani ngabobani ngani you are now registered as sons and daughters zikaNkulunkulu ngani ngomzimba wenyama kaKristu Jesu ngomsebenzi wesiphambano sikaJesu ngegazi nangokufa sabuyisana noNkulunkulu sathola ukuzalwa Amen. ngalo mzimba umisake ukuthi ngawo kuzoqala isisekelo sokuzalwa soqala isisekelo se-newness of life Yep. ukuthi izinto sezizomiswa kanjani kabusha sizweke lencwadi ukuthi iyayifakaza lento engishoyo 48 uthi njengokuba enjalo ngasemhlaba ongowani ongowenhlabathi banjalo nalabo abangabenhlabathi Yep. nanjengokuba enjalo ngowasezulwini banjalo nabo abangabasezulwini make kancane Yep. shuthi manje sekunabantu ababili kukhona iphethini yomuntu oqala ithi ngowani ngowenhlabathi uma umuntu engakakholwa kuJesu akafakwa kwiphethini yomuntu enjani wesibili Yep. uremain ephethini yomuntu enjani Wenhlabathi. oqala uba inhlabathi angcole abe ngaphansi kwani kwesono Amen. abe ngofile ephila yini ukufa ukuthi umuntu ngizochaza ukufa ukuthi umuntu aphile ngani ngamandla akhe Okay. yeah ngizochaza Okay. yeah second session izokukhuluma ngokuphila komuntu Oh, but okay. mhlawumbe mangakuthinta nje kancane ukuthi ukuphila komuntu olokhunjani okwesimo sikaAdam ukuthina ayithi uyithinta nje kancane ukuzizwakale kahle uma uAdam emenza uNkulunkulu wathi ulokhunjani wambeka ensimini yaseEden wayesethi ke akayigadi insimi azange achaze lutho ngendaba yokuphila Yeah. Yeah. apha until efika nomnyalo Yes. lo mnyalo uNkulunkulu ezana wasukuzokhuluma ngendaba yokuphila Okay. usethi kukhona konke ensimini ungadli Yes. kodwa ungadli lesihlahla sokwazi okuhle nokubi Yep. mhla wadla uzokufa ukufa phela kumele nokuphila futhi ukuphila kwakho kumele kutheni ungadli Yebo. ungadli ungilalela uzophila that was the first time uNkulunkulu ekhuluma ngani ngokuphila and utshela uAdam ukuthi ukuphila kwakho akukho entweni oyidlayo kume ngokuthi uyangilalela yini ngoba indaba yesekutheni uzomlalela yini uNkulunkulu Yes. yeah. ngoba yizwi leleza nalo Yeah. manje izwi kuNkulunkulu bani uKristu that's why makufanele kuvusa umuntu kulethwa bani ulizwi Yeah. kuletha uKristu ngoba ukuphila komuntu kwakukuye kuyini kukhanya kwabantu kuphila kwakukuye John Yes. 1:4 kuphila kwakukuye kuphila kwakuyini ukukhanya kwabantu Yeah. kwadingeka yena ke okonke kwavela ngaye uthi Yes. abuya zoba yini manje inyama evela kuphi ezulwini Yeah. uzazonika inyama abantu ini ukuphila Yebo. now uAdam ufa kanjani ke masizwe isiqalekiso noma sizwe ukufa ijudgment yokufa uNkulunkulu esekhipha Adam esedlile asizwa kuthiwa uNkulunkulu uthi usethi Adam uyafaka manje bese yathatha ibhokisi noma uyagubha umhlabathi uthi as from today usuzodla laleleke manje Okay. usuzodla ini Ithukutu. isinkwa sestu isinkwa libalekile igama lethi isinkwa Okay. libalekile kakhulu Yep. uthi usuzodla isinkwa sesithukuthuku sakho uthi ngamanye amazwi wena into okuphila manje sekuzoba kuwe uma ukuphila komuntu kukumuntu kusho ukuthi lo muntu ufile ngokukaNkulunkulu ngoba ukuphila komuntu akukho kumuntu kukuNkulunkulu ukuphila komuntu kunguNkulunkulu the moment ukuphila kwakho kukuwe
ufileke ngokukaNkulunkulu lo ngani ukuphila kwakho kusuke sekusenyameni there is why abantu abaphila bengekho uNkulunkulu benza noma yini ukuze baphile bathole isinkwa ngoba isinkwa sikhuluma ngokuphila amen angakubulala athi umuntu uyazama ukuthi abe inkunzi athi uyazama nizamela ingane zakhe yebo sezunemoto embili kodwa ubulala abantu inkabi yebo right ngani ngalesikhathi uAdamewa wafa yes right kodwa uma ukuphila kwakho kuNkulunkulu methi uNkulunkulu ungadli awudli there is why ke indlela uNkulunkulu abathesta ngabantwana bakaIsrael impendulo enikwa uJesu kuSathane uyilalele kahle ukuthi thini okay uNkulunkulu mayehamba nabantwana bakaIsrael ehlanu wabalambisa nesimabomu engaswele balamba bakhala baze bakhalela uMoses bathi ayazi thina besidla sithu usuka le ususa le eGibhithe uzosilambisa la yebo right uNkulunkulu waba provide ngemani kokuyi daily thing yes wayilalisa ibola but izwa ke ukuthi uJesu Kristu mase kukhuluma leso senzo uthi uthini ulingwa uSathane ku Matthew 4:4 yebo right uthi uSathane ephendula lani leli lamatshe wenze isinkwa leswa ngithi isinkwa sibalekile Okay. noAdam isinkwa noJesu Kristu sazokhuluma thini umzimba wami uyini uyisinkwa esiphilayo esivela kuphi isinkwa sika lo mzimba wenyama kaJesu isinkwa sikaNkulunkulu yebo phaliwe lezi zinto lezi yes ziphaliwe yes. right so sethi ke uJesu Kristu memphendula kulotshiwa kathi uJesu Kristu unpack le ngoba uSathane bethe shintsha ini itshe ulenze ini sinkwa Yebo. sethi uJesu kulotsha ukuthi umuntu akaphili so yabona ukuthi manje isinkwa simele ini Ukuphila. Right. sethi kulotsha ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodizwa ukuthi uphila nangani nangawo wonke amazwi avelayo emlonyeni kabani kaNkulunkulu. so kuze umuntu aphile ukuphila komuntu Yep. uNkulunkulu ukuthi enze lento uNkulunkulu ayishoyo uma ethi uNkulunkulu ungadli Yep. awudli ukuze uphile that's why thina sinokufasta sinani sinazo zonke lezo zinto ngoba sifuna ini sifuna ukuphila okungubani okuNkulunkulu Yes. siyankanta ke manje ngengibuyela la endabeni yokuphila Yep. umuntu Yes. so lo Adam lo olokhunjana omusha Yes. uvela kuphi ke ezulwini. akasiyo wenhlabathi Yep. mhlawumbe ngiqedele le nto uAdam lo oqala wafa kanjani kufaka kwathi uzophila ngani ngesinkwa sethu ukuthi uzophila ngendlela yakhe Oh. indlela abona ngayo yophila ngayo akasezi ukuthatha umnyalo kuNkulunkulu akase ukudirectwa uNkulunkulu nje indlela abona ngayo naye ukuthi mina mhlawumbe ukuthi avuke mawuthi akenzini indlela nje abona ngayo isithukuthuku sakhe Yebo. akasaniki ukuphila akusaveli kuNkulunkulu akusaflow sewukuthi nje vuka ndoda Yebo. uhlanganise yabona indaba Yebo. ukuze uphile Amen. In all levels spiritually emotionally physically Amen. umuntu nje waphila ngendlela abona ngayo that's why abantu baphuma abantu bahamisela obhali abanye bahamisela izithixo abanye baye emgodini abanye baye emathuneni namhlanje senza le nto abanye baye emfuleni abanye baye ehlahleni Hey. cause ukuphila komuntu kwasuka kuNkulunkulu wafa wasephila ngendlela abona ngayo thatha lapho kuSathane amandla ukuthi abadukisa kakhulu abantu Yebo. nani ufuna ukungena emabushabanga Cha ngiyakuzwa ukumamela impela uzana so kahle. lo wesibili uAdam Yes. lo wesibili ungowasezulwini Yes. right Yebo. akasiyowani owenhlabathi asizweke ibisithi lencwadi ke banjalo nalabo asifunde sizoyizwa kahle ithi njengokube njalo ngowenhlabathi banjalo nalabo abangabani abangabenhlabathi njengekube njalo ngowasezulwini banjalo nabangabasezulwini asime kancane sichazeke lento Yes. ngoba umuntu uzobuza ukuthi ngoba uJesu uthi ke babukhumalo akabuyi emhlabathini thina sibuye emhlabathini simba kanjani esimeni sikaJesu Yes. that is the question Yes. understand ka Adam sifana naye ngokwenyama kanjani kuJesu singena kanjani Yep. sifane naye asichaze something Yeah. uJesu usezulu ngomzimba wenyama yakhe lo mzimba wenyama kaJesu kunomoya ongcwele ohlala kuwo enowumbusi kodwa umzimba wenyama okuphi usezulwini Yes. indaba ye-second coming because i-second coming kaJesu Christ ihlukene kabili Okay. leyo kokuqala mengithi okokuqala bazama ngichaza isequence la lokho kokuqala la kuthiwa khona abafele enkosini kuyohluthwa kuyovuka bona kuqala Okay. Yes. bese benze njani bahlangana nenkosi kuphi Emoyeni. bese thina esisekhona senjani sokuguqulwa. ya kuguqulwa ini ineguqulwa
guqula inyama. yes Yes. yeah Mm. akuthiwa kuyokhishwa imimoya kuthiwa soguqulwa ngokuphazima kwesho Yeah. bese kuthiwa laba abafela enkosini bayovuswa yini evuswayo Kuvusa unyama kuvusa umoya abazalwane abaningi bayasala ke lapha imoya abazalwane abafela enkosini isezulwini njengamanje indawo Yes. ebizwa ukuthi iparadise kunabantu abashumayela ivangeli bakulokhu bathi akekho umuntu osezulwini bakhona Hayi, ingakho bakhona. umpostoli Paul mayekhuluma athi mina I'm divided I'm torn into two ukuthi ngihlale nani ngiqhubeke ngishumayela ivangeli noma ngife Yes. ngibe senkosini ngibe noKristu Yeah. wayengeke athi abe noKristu kubena athi ngisawulinde emathuneni kunabantu abathi imimoya yabantu yonke isemathuneni ushumayela into engekho Yebo. imimoya yabantu abafela enkosini isezulwini kodwa isalindile ilinde imizimba ukuze bazofana noKristu Jesu ngani uKristu Jesu usezulwini ngomzimba wenyama yakhe nawo lencwadi ithini ke ithi lesima yisu Kristu Yebo. umuntu phela lokukhulunywa ngayo lesima yisu umuntu wokugcina nathi esizelwe ke manje uNkulunkulu simele ukuba yiso asikafiki ke kuleso sigaba Okay. kusasetshenzwa leso umoya usebenza leso sigaba Amen. isiphi lesigaba esithi kuzonqotshwa isitha sokugcina esiyini Esingufu. yebo nqotshwa kuphe emzimbeni yenyama ngoba into efayo umzimba wenyama Yebo. uma sowuphothuliwe lo msebenzi Yes. umoya ongcwele seqedile ngoba umoya ongcwele osebenzayo manje Amen. ila khona kohlutha khona ibandla seliyoba mzimba munye lokhu lento esibizwa ukuthi umshado wewundlu umlobokazi wewundlu senjani secoliwe bese iyoba munye nomyeni wakhe ukuthi ngamanye lobunye kusho ukuthi sesiyofana manje nendlela uKristu Jesu ayiyo usezulwini ngomzimba wenyama nathi sesiyoba sezulwini ngomzimba wenyama Yo. this is the mystery ke this is the mystery asifunde sithi ayisho yini lento le Yebo. asise la khona la siyenza ukuthi ayisho into engishoyo Okay. Yebo. ithi ke kulokhunjani ku 49 futhi njengokuba benesimo songowenhlabathi siyakuba ayithi sinaso ayithi sinaso ithi siyakuba nesimo ngowasezulwini futhi lesi simo sisasetshenzwa sikwi process it is a future Yes. coming thing Yebo. siyakuba yiso sisasetshenzwa siyini ke lesi simo usezulwini ngomzimba wenyama kodwa umoya ongcwele kaNkulunkulu hleli kuyena ngokugcwala ene lo mzimba wenyama is a newness of life lapha usuyaphila ezulwini kodwa yakhona ukuphila emhlabeni ingake khona ungena ngayo emhlabeni athi ndlani ngumzimba nenyama alikho igazi la Yebo. alikho igazi la ngoba nayo into ezodida abantu Eh. lana igazi alikho ngoba igazi lenzeka ngenxa yesono kuze kube negazi eswalithi inyama ukuphila kwenyama ngoko kusegazini kuze kube nelokhunja kube negazi igazi livele esonweni uNkulunkulu wayengamnikanga umuntu igazi Yebo. so kuwa komuntu ukuthi umuntu abe negazi Amen. nayo ingakho lencwadi ithi inyama negazi ayithi inyama inyama ayikhona Adam ayenziwe wenziwa inyama kodwa yayinjani yayiphila ngomoya kaNkulunkulu kodwa the day umuntu ona inkazimulo kaNkulunkulu ya withdraw then ukuphila komuntu konke kwaba subjected egazini Amen. Okay. ngancwadi amaLevi ukuphila kwenyama yonke kusegazini Yes. uKristu Jesu uyakhipha ukuphila kwenyama egazini again ukubuyisela kumoya Ku original state. yes kumoya Yebo. phila komuntu bekukumoya Yebo. hayi egazini Amen. nawa sizwe ithi lesimo ayiso siyakuba yiso isiphi usezulu ngomzimba wenyama kodwa kuphila umoya kuyi kuwo lo mzimba wenyama kuphila inkazimulo lo mzimba wenyama usuyakhona ukuthi manje emhlabeni nasezulwini uJesu angasiqhamwa nje ehlila ngani unamandla phezukwani kwezinto zenyama Yebo. unamandla emhlabeni nabazalwane babizelwa lo ngakho umhlaba nje kuthiwa khona umhlaba omusha Yes. umhlaba Yebo. yebo kodwa umiselwe lemzimba le umhlaba kodwa umiselwe ini lemzimba Lemzimba. Ingakho kunalo mhlabeleli futhi nezwe lithi Mike wabonakala sofana naye. Sofana naye. Shuthi kungaleso sikhathi. yila kuyobe sezivezwa kuthiwa njengoba enjalo nani njalo ngoba kusakhandwa lenkazimulo yithi Yebo. nawo asizweke izokhulumela ithi futhi njengokuba benesimo songowenhlabathi siyakuba 49:50 asimuzwe uthi lapha ngisho lokhu bazalwane ukuthi inyama negazi ngifuna si-underline Okay. inyama nani Negazi. hayi inyama Inyama negazi. inyama negazi ungahlukaniswa hlanganisa ivangeli ngoba ikhona inyama ezulwini Amen. right Yes. uthi ngisho lokhu bazalwane ukuthi inyama negazi akunakulidla ifa elingumbuso kaNkuluNkulu nokubola akulidli ifa
elingukungaboli. Okay, angichaze Yes. something. Yebo. Uyawazi umqwayeba babu? Yebo, Shaba. umqwayeba. Wenziwa kanjani umqwayeba? Ibiltong. Yeah, yenziwa kanjani? Ayithi kuthathwa inyama yomiswe, iyomiswa. Uma kuthiwa uyomisa usho ukuthini? Mhlawumbe ungachazela umuntu. Kukhishwa igazi. Amen. Phinda Yebo. futhi. Khishwa ini? Igazi. Yeah, phinda Yes. futhi. Kukhishwa igazi enyameni. Yebo. Inyama isale iba nako yini ukubola le nyama? Hayi ayiboli. Yini ke bolisa inyama? Kusho ukuthi igazi. Hayi ukuthi kusho ukuthi usuphendule. That is why le ncwadi ithi okubolayo akunakulidla. Ima ithi inyama negazi uthi angeke lingene igazi ngoba linokubola kulo. Okay, yebo. Into ebolisa inyama igazi. Ubobona nje makuthiwa igazi lisuke lilonakala. Yes. Ngoba lisuke selifile. La faka igazi liyabola. Yebo. Inyama yakhona ukuhlala for into. That's why namanje ungathenga ngayo ngayetoro. Ufika uthola umqabudli. Yebo. Awubo wayo lakhishwa igazi. Leya nyama yinyama kodwa injani? Ayisaboli. Ayisaboli yebo impela. Naw kukhishwa igazi. Yes. uAdam nje wesibili kukhishwa igazi kufaka umoya Wow. ukuze inyama le ibe nokungaboli. Amen. Ibe nenkazimulo. Yebo. Bese iba nomfanekiso kaKristu. Amen. Yazwakala Hayi, nendaba yazwakala. ukuthi inyama negazi kisala bibashaya lapha abazalwana bethi hayi lento angiyizwa bibashaya lapha uma inyama inegazi ayokulidla Yes. kodwa uma isinomoya siyenyeka iform leyo Yebo. ngoba isenako ukubola asiqhubeke sizwekela ukuthi ithini le ndaba ku 51 ithi ke bhekani ngiyanitshela imfihlakalo ithi uthi umpostoli Paul ndiyabe ngikhuluma ngayo yini Imfihlakalo. ya uthi asiyukulala sonke kepha siyaguqulwa so ibalekile ke le balekile Yebo. asiyukulala njani Sonke kodwa sowenze njani sokuqulwa. asiqalela nani kukhona abafile Yes. balele Yebo. uthi bayekeni laba balele sebelele Yes. uthi kodwa kulala kwaba kusho solala sonke uthi kodwa noma singeke ke silale sonke kodwa uguqulwa Sonke sokuqulwa. nabalele bazoguqulwa Yebo. nabaphilayo abangeyokulala benze njani Bayoguqulwa. kukhulunywa ngale nto ebengikhuluma ngayo bengithi uJesu Kristu la eyobuya khona hluthu ibani ukuvuka kwabafileyo into ezobe yenzeka lapho kuzobe kuvuswa imizimba yenyama yabazalwana ababekholwa kuJesu iyofaka kwisimo sika Kristu yonke imizimba umuntu as long as akholwa imizimba yakhe isazoguqulwa asikukulala Yes. sonke Kodwa uthi ngikhuluma sokuguqulwa. imfihlo Yebo. uyibonisiweke lento umpostoli Paul ilento kathi mekhuluma athi ngathathu ngawo ngithema ngikhuluma ukuthi angifakazi uthi umpostoli Paul angishumayeli ngomncwiti Yes. angisi ukuthi ngamazwi okuhlala ukuthi ngaboniswa lezi zinto ithi ivangeli ngishumayela lize waboniswa lento usethi imfihlakalo ngeke ibe imfihlakalo into bese kuthi uyayazi yena uyithola yambulwa kuyo ingake ethi ivangeli lami limngani ngesambulo Yes. sikabani sikamoya uthi lena ke ngiyanitshela into ezokwenzeka ngaboniswa Yebo. asiyukulala sonke kodwa soguqulwa sonke Hey. ingakho indaba kaJesu singeke sikhulume njengendaba yabantu ngoba nokuma kwakhe ebantwini akamanga njengephethini yabantu Yebo. unguAdam wesibili ovela kuphi Ezulwini. asiye lapha na ke ku John 3 from verse 22 sizwe ukuthi yayifakazela yini indaba kaJesu asiqale ku 26 Okay. ithi ubufakazi bokugcina bukaJohane John umbhaphathisi bekukhulunywa ngayo lapha bazalwane uJohn lo bhalele incwadi umpostoli Yes. kodwa okukhulunywa ngayo la kuthiwa letha lobufakazi burekhodwa uJohn umpostoli ubufakazi bukaJohn umbhaphathisi abazalwane abaningi nobakudida lencwadi bacabanga ukuthi uJohn umbhaphathisi wabhala incwadi akakaze abhala incwadi uJohn umbhaphathisi Cha impela. so lo bufakazi burekhodwa uJohn umpostoli Yes. kodwa ubufakazi obasho bani uJohn umbhaphathisi Umbhaphathisi. uthini ku 26 uthi basebeza kuJohani bathi kuye Rabi lowo owayenawe phesheya kweJordani owamfakazelayo bheka uyabhabhadisa bonke beza ku 27 uthi uJohani waphendula wathi umuntu engelwamukele utho uma engaluphiwanga luvela ezulwini Amen. usethi 28 nina ngokwenu niyangifakazela ukuthi ngathi angisiyi uKristu mina Yes. kodwa ngithunyiwe
ngaphambi kwakhe Yes. awuJesu wayeUKristu nayazi indaba thina masikhuluma belight uJesu waye thina sicabanga ukuthi uKristu sibongo nesithakazelo sika Jesu isho ukuthi uNkulunkulu enyameni phela khumbula kuma lakho wayekhulumile uNkulunkulu wathi uzokuza before afika wathi uzothumela abantu uEliya incebo yakhe ize ngaphambi kwakhe hleza shaya ini izwe ngesiqalekiso so uJohane uyeza uJesu mayekhuluma ngoJohane uthi lo uye uEliya bekuthuza ukuza lapha kuMatthew 11 yebo right mhlawumbe nayo soyithinta amakubulu kunjani ngoba uyayifakazela so now sethi uJohane lana uyafakaza sethi mina ngithunyiwe ukuthi ngihambe phambi kaKristu yes ubani kuKristu uJesu yes right amen and uJohane ubani uEliya obethenjisa ukuthi uzoze phambi kaJehova yebo so uJesu ubani ke uJehova enyameni amen asizweke sizwa ayikapheli nginendaba engifuna uxoxa singandlula nje la ithi 29 onomlobokazi ungumyeni uthi kepha umhlobo womyeni omiyo emuzwe thokoza emuzwe uthokoza ngokuthokoza ngezwi lomyeni bese ethi ke lentokozo yami siphelele umelwe ukukhula yena nginciphe mina yes 31 athovela phezulu uphezulu kwakho konke ukhuluma ngobani uJesu uthi uvela kuphi phezulu ukhuluma ngomuntu ambonayo ukuthi uvela kuphi ezulwini uthi uvela phezulu yes uthi njengoba evela phezulu phezulu konke yebo so uJesu lo umuntu esasewayebonwa amaJuda wayengavela emhlabathini isabuyela back kuleyandaba wayevela phezulu nakuba ayenyama kodwa wayevela phezulu ingakho incwadi ithi ulizwa ekhona eqaleni kuNkulunkulu enjani ekuye uNkulunkulu enguye uNkulunkulu amen sithi ngaphandle kwakhe akuvela ngalutho wonke onjani okuvelileyo yebo ngani uvela phezulu so now lencwadi thini mayiqhubeka ithi ke ovela phezulu phezulu kwakho konke ovela emhlabeni ungowani ngomhlaba uthi ukhuluma okomhlaba besithi ovela ezulwini uphezulu kwakho konke uJesu Kristu wayevele phezulu kwakho konke amen wayevele ezulwini ufakazi obukaJohane sobuthola futhi obunye yebo now ithi ku32 ithi okubonileyo uthi ukhuluma konke akuboni besithi akubonileyo nakuzwileyo uthi lokho ufakaza ngakho besithi kepha akakho owamukela ubufakazi bakhe u33 athi owamukela ubufakazi bakhe ulubekile uphawu lokuthi uNkulunkulu uqinisile momukela ubufakazi bukaJesu yes ubeka uphawu kuwena ukuthi uNkulunkulu uqinisile yebo ufakazelana noNkulunkulu 34 athi ngokuba lowo uNkulunkulu mthumileyo ukhuluma amazwi kaNkulunkulu ngokuba akaniki umoya ngokulinganisela yebo beyila iqhubeka khona athi uyise kuyayithanda indodana wabeka konke esandleni sayo ukholwa indodana ukuphila okuphakayo yes but uJesu vela phezulu uJesu and akanikwanga umoya ngokulinganisa akakalelwanga umzimba wenyama lo uJesu ukugcwala konke kamoya kaNkulunkulu ohlala kuye yebo wakungena sikalo amen evela kuphi evela phezulu asithola obunye ubufakazi bukaJohane khona la incwadi kaJohn 1 ngoJesu ukuze sizobona ukuthi masizokhuluma ngendaba kaJesu asikwazi ukukhuluma nje ngendaba abantu ukuthi hayi wayewumprofeti hayifani no yebo ngaye kwatholakala ukuphila okusha ngaye senziwa amadodana kaNkulunkulu ngaye sazalwa ngaye sabuyiswana noNkulunkulu ngaye uJesu Kristu ngokufa kwakhe thina sanqotshelwe ekufeni ngaye sanikwa amandla ezulwini nasemhlabeni ziningi izinto esenzelwa ngaye so ungamfanisa kanjani wayikhuluma kanjani indaba yakhe njengeyabantu sizwe uJohane ke ukuthi uthini futhi mangabe efakaza ngendaba kaJesu amen uJohn 1 bengithe sesikhulumile lapha ithi eqaleni wayekhona ubani ulizwa ayekuNkulunkulu ulizwa ayenguNkulunkulu asijampeke sekulo sekuverse 6 ithi kwavela umuntu ethunyiwe nguNkulunkulu igama lakhe linguJohane yes sizwe ukuthi wayezokwenzani ithi lowo wezela ubufakazi ukuba afakaze ngokukhanya ukuze bonke bakholwe ngaye kodwa uJohane wayevela kubani kuNkulunkulu unendoda yafika lapha before uJesu Kristu afike yes
right Amen. yaphila babeshiyana I think nge6 months noJesu Eh. izele into yinye ukuzokhomba ukuthi nguye Yebo. ithi nje nguye la ihamba khona uthi nangu nguye Yebo. ingakho makuza abantu abafundi bakhe bezothi nangu lobu unaye ngaphesheya seyabhabhadisa uthe mina ngamfakaza ngathi angisuKristu athi mina ngini athi ngumhlobo womyeni so mangizwa izwi lakhe njengayo onani onomlobokazi mayikhuluma ngomlobokazi uthi umlobokazi unomyeni yazi mathi mayithi onomlobokazi unomyeni uthi ukuthini uyayazi ukuthi ukuthini Onomlobokazi unomyeni. yebo onomlobokazi ungumyeni Cela ichaze. Ngoba ngibona ngiyagijima sekade understand akade usela ngithe kuwe ngobukhathi bami ngathi uma kuvuswa abazalwane Yeah. right bazofana ncamashini noJesu Oh. lento ebizwa ngokuthiwa yini umshado wewundlu Yes. lokuthi manje senizoba nyamanye that's why mokhuluma ngeEphesians 5 umpostoli Paul ufika ukukhuluma ngendoda ethanda umkayo nomkayo ethobe endodeni but egcineni bese sithi ngikhuluma ngemfihlakalo la ngikhuluma ngebandla noKristu wayezovela aqhamuke emshadweni esethi ngikhuluma ngemfihlakalo ngikhuluma ngolokhunjani no is because isilokhunjani umshado isymbol kaKristu nani nebandla beka ukukhandwa kaAdam wokuqala Yes. uyakhumbula ukuthi wakhandwa kanjani kwaye emhlabathini angini waba khona Yebo. waseba umuntu yizwa ke mase khandela umkakhe ukhandwa kanjani umkakhe Oyibandla. umkakhe uEve Oh Eve Yeah. walalisa uAdam. lithi walaliswa kanjani fanele si underline la walaliswa kanjani walaliswa ubuthongo obunjani Oh. obunjani Obunzulu. Obunzulu yes. Yebo. Ufuna lelo gama yeah. walalisa ubuthongo azange alaliswe nje Yeah. usho ukufa lokho wafa wabulawa and kwenziwa uNkulunkulu lento ngiyangifanisa nalento eyenziwe esibhedlela makuthiwa uzokwenza operation Yes. lapho usuwe noma ngakunxweba Awuzwa lutho. ngeza sokuthi wayezokwenziwa le operation uNkulunkulu wamlalisa lowo buthongo obunzulu lowo kufa lowo kufa kaAdam isymbol yokufa kaKristu Amen. that's one number 2 uma eselalisiwe uNkulunkulu uya esifubeni ufike uyagubha makuzovula inyama phela kuphuma igazi right kuvela ini inxeba vele inxeba bese kukhishwa ibambo ngalelo bambo kwenziwa ini uEve uvela phike uEve uvela ngegazi uEve uvela ngani ngenxeba Yes. uEve uvela kuAdam njengebandla livela enxebeni njengebandla livela egazini njengebandla livela kuKristu Amen. okay ma thingifazele lesingayivale sobuya kuyona asiye lapha Isaiah Isaiah yini uthi check in the session I think Isaiah no mas ngithola noma ngasiwa maSpsalms yeah Isaiah 51 Okay. Isaiah 51 izwa ukuthi thini Yes. ithi ukukhululwa kuyasondela ini ukukhululwa kwenze njani Kuyasondela. ithi ngilaleleni nini enilandela ukulunga ukhulunywa ngabantu abalandela ukulunga usethi ngilaleleni nini enilandela ini nini nimfunayo uJehova uthi bhekani kulo idwala enaqheshulwa kulo Amen. naqheshulwa kuphi Edwaleni. nini enilandela ini ukulunga Ukulunga. Yes. uEve waqheshulwa kuAdam Yebo. inyama idwala umhlabathi right Eve ezoba khona kwaqheshulwa ingxenye kaAdam Amen. izwa ke sayizochaza lencwadi ithi bhekani kulo idwala enaqheshulwa kulo kodwa nawo leli dwala ekukhulunywa ngalo la kukhulunywa ngoKristu Yes. ithi laba abalandela ukulunga abamfunayo uJehova uthi labo baqheshulwa edalweni izwa ke uthi thini manje Yebo. ithi nakuyi imibhobo yomgodi enakhishwa kuyo uEve wakhishwa kuphi embhobeni wakhishwa emgodini so ukukhandwa kaEve kuyisymbol yokukhandwa kwebandla ibandla livela kuphi ngenxeba Amen. livela ngani ngemgodi agujwa yona uJesu ukuze kuphume bani thina that's why indaba kaJesu ngesikhulume njengabantu ngoba ekulinyazweni kwakhe wakukhandwa thina
thina masilinyaza siyalimala babushabangu Yeah. sikhale siyesibhedle sikwazi kwabhlungu Yeah. sifuna vengeance ukuphindisela Yeah. uJesu akafuni vengeance ubane kuthiwa ufuna vengeance wayezothi ekuvukeni kwakhe ahambe baqinya bonke laba bemlimaza Yeah. ngoba bengasamboni ukumbona wayena Yeah. befika athi yanga kubamba nini Yebo. abaqinyi but because lokho kwakunecessary ukuthi alinyazwe wako kufanele alinyazwe uze kuphuma mina nawe kuphikilezi imbobo ingakizwe ithi emanxebeni akhe okwaphiliswa amanxeba omuntu uthi lo ulimele ngiyaphila ngamanxeba uJesu kuphela Amen. ingaki indaba kaJesu ngeke uyikhulume njengendaba yani yabantu Yebo. emanxebeni akhe senjani siphilisile Hey. so ithi ke lencwadi nakuyi imibhobo yomgodi enakhishwa kuyo indaba kaJesu le Yebo. labo abalandela ukulunga laba abamfunayo uJehova amaKristu lakhuluma ngawo Amen. inzalo kaAbraham leyo Amen. yebo inzalo kaAbraham Yes. isizukulwane sikaJakob asifundeke lana ke napho ufakazi ibuzolethwa uJohn lapha sibuyela kuJohn 1 Yebo. ithi kwavela umuntu ethunywe nguNkulunkulu igama lakhe linguJohane 7 athi loyo wezela ubufakazi ukuba afakaze ngokukhanya ukuze bonke bakholwe ngaye aseqeke sekuverse 15 Yes. khona lapha lithi ke kuverse 15 uJohane wafakaza ngaye ubani ongaye uJesu. uJesu Yebo. wamemeza wathi nguyena lo ngiyathanda ke lamazwi nguyena Lo. ebengisho ngaye ukuthi lowo oza emva kwami uvelile ngaphambi kwami ngokuba wayekhona kuqala kunami awona muzofuna ukukhuluma indaba kaJesu uzoyikhuluma mhla ezalwa usele kuyo uJohane uthi ngilethe ubufakazi uthi ningambheki ukuthi uzalwe mumva kunami ngambheki ukuthi nina bese nibheka ukuthi uzalwe nini akavele enzalweni ngani ubuyapi ubuya phezulu uphezulu kwako konke uthi mina makunciphe akhule onomlobokazi ungumnyini usethi nguye nakubeze ezelokhunjana evele emva kwami kodwa yena ungaphambi kwami usana ukumbuka ngesigaba sokuvela kwakhe mdala Amen. umdala wensuku ungaphezulu kwako konke ubuya phezulu ubufakazi asinika bona sasikwazi ukuthi masizokhuluma indaba kaJesu sikhuluma njengendaba yabantu Ngempela. nakuba beyinyama kodwa yakhe indaba ikhulunywa njengeyabantu ayikhulunywa njengenyama nakuba eyinyama kodwa wayengasinhlabathi wangaso enhlabathi Amen. nakuba eyinyama yewumuntu kodwa wayengasiso umphefumulo ophilayo wayewomoya ophilisayo yena lo yanyama Yebo. yena futhi lo yanyama uyisinkwa sikaNkulunkulu asiyena kuyena masishane ke mhlawumbe sovala ngayo lo mzimba wenyama kaKristu Jesu John 6 mzimba wenyama uma ulungiswa uNkulunkulu umzimba wenyama ezohlala kuwo egcineni ozowenza umnikelo mawukhipha lo mnikelo uthi unikelela izwe akanikelela ngabakholwayo Abizwe yebo. uJesu Kristu yokuphila kwezwe Yes. njengisho uJesu ngakho uthi izwe kaNkulunkulu uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wasenikela ini indodana yakhe. Kodwa manje kukhona into intricate elokunjani dilemma noma mystery Yebo. uma ungazange wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi uzophila nje la ezweni phelele khona Yes. right kodwa uma uwamukela khona okunye ukuphila ukutholayo ke manje kulokuthiwa kunguna phakathi Amen. uyakhishwa ke nasezweni Yes. uyophila kuphi kumoya Yebo. kodwa usezweni noma ufaka ubusafa wakholwa kuJesu kodwa wala ezweni uzophila nje lokuphila ngokuphila sonke siphila ngokuphila kwakhe uJesu la ezweni izwe la lingasenako ukuphila lithi izwe kaNkulunkulu bonke bonile basilele inkazimulo kaNkulunkulu the moment uNkulunkulu ethi nonke nonile shothi bonke batholakala benecala yini uNkulunkulu asemela yenze yini uNkulunkulu asemela yenze mabathola bonke bonile ukuthi ababulala abantu umvuzo wesono ukufa Yes. kwakuthi alethi judgment abantu bafe kuphela ngoba bonke batholakala benjani bonile wayesethi uNkulunkulu ngeke bafe mina ngizothatha okwami ukuphila ngibanike kona besizwe liphila ngokuphila kwami wonke umuntu ontshontshayo esigebengu ofebayo ozondayo uphila ngokuphila kaJesu there is wamuye ezulwini usawu account uthi wenzani ngoJesu lapha uyangobuza umbuzo ukuthi hey umbuzo othi ngoba lokuphila okuphila emhlabeni nokukaJesu wenzani ngakho umbuzo nje omele wonke umuntu ezulwini ukuthi wenzani ngoJesu okuphila kwezwe yebo Ngoba sesinkankaza lapha hayi mina ngangazi kuthiwa nangumfundisi eshumayela esitimeleni ethi uJesu
momukele Yo. uyasindiswa Hey. futhi masumukela uyaguquka uphila ukuphila okusho wena wenzani ngaloko kuphila Yo. ngoba phela siyamkweleta uJesu Kristu sonke sithanda singathandi Yebo. sonke siyamkweleta muwazalwa nje uphezulu kwesikweleti Yo. wonke umuntu uzalela esikweletini akusesiso leso sikweleti sesono isikweleti sokuphila kaNkuluNkulu Ngoba siphila ngaye. sonke Yebo. right so asizweke sikhuluma ngani ke la ngesinkwa asiqale lapha ku 22 isinkwa sokuphila asiqale ku 32 madoda mnandi yonke yazi lencwadi qala ku 31 uthi okhokho bethu badla imani ehlanu njengokuba kulotshiwe ukuthi wabapha isinkwa esivele ezulwini ukuba badle bakhuluma ngemani Yes. uJesu uzothini 32 Yeah. Jesu wayesethi kubo ngiqinisile ngithi kini kwakungesiye uMose wanipha isinkwa esivele ezulwini kodwa uBaba unipha isinkwa soqobo esivele ezulwini sethi le yanto yayisymbolical nina nathatha le nto ngabambelela kuyo uthi nibambelele esithunzini Yebo. le yanto eyisign yento ezokwenzeka Yebo. uthi nansi into eyiyona yona sizoyizwa ukuthi lesinkwa esivele ezulwini siubani Yebo. uthi nansi into eyona leso apostle Paul ekhuza abazalwane encwadini yabaseKoloshe ethi sukani kuzo zonke izinto bese nihlala emzimbeni ayusho njalo Yeah. uthi into eyiyona yona umzimba Yebo. kaKristu abazalwane abaningi abaxoxelwanga ngomzimba kaKristu babona nje inyama bathi hayi wafa wavuka le ndaba yomzimba kaJesu ijulile ene yiyo lento eyenza ukuthi abazalwane abaningi abahamba noJesu babuyele emuva indaba yomzimba wakhe Yeah. esethi Yeah. hayi umzimba wami uyinyama impela uthini ukudla impela Yebo. sibili athi negazi lami luyisiphuzo Yo. bathi hayi usho kanjani lo sibuyele ngani ijulile indaba yomzimba wenyama kaJesu Amen. awufani nowethu ngaka ayikwazi ukuxoxa indaba yomzimba kaJesu njengemzimba yethu ayifani umzimba kaKristu uJesu wawulethela imizimba yethu ukuziphile Yebo. wona okuphila wawumoya ophilisayo Yebo. wona ulethele yethu imizimba ukuziphila ngoba yayifile ngenxa yesono Yes. right asizwe ukuthi thini ke ku33 u33 athi ke ngokuba isinkwa sikaNkuluNkulu ufuna si-underline nalena isinkwa sikaNkuluNkulu singuye owehla ezulwini olipha izwi ukuphila ngitheni ke ngithe uNkulunkulu akanikelanga uJesu enikelela abakholwayo kodwa wanikelela ini izwe linokuphila ngenxa kabani kaJesu kaphatha siqalela nake isinkwa esakhe uNkulunkulu unasi isinkwa sime nje kancane la ngifuna izwakala ngifuna ingene kahle leyo amen sikhona isinkwa sikaNkulunkulu amen wona Adam wathi uNkulunkulu wena Adam usuzodla isinkwa leso ngitshela underline igama ethi isinkwa usuzodla isinkwa sesithukuthuku sakho futhi manje usuzophila ngendlela yakho angiseyi ukuprovide sethi uJesu Kristu ngiqinisile akusumose owanika isinkwa yebo kodwa ubaba onika isinkwa soqobo so uNkulunkulu unaso sakhe isinkwa nathi singabantu sinaso esethi isinkwa amen yazwakala indaba uthi lesi sinkwa Nkosi yami amen lesi sinkwa hey siyiloyo wenze njani ovela singuye owehle ezulwini olipha izwe ini ukuphila Jesu wathi kubo 35 mina ngiyisinkwa sokuphila ozayo kimi ngasoze alamba nokholwa yimi ngasoze enze njani kepha ngithi kini ngibonile nokho anikholwanga asijampe yebo sesiyazi uNkulunkulu unasi isinkwa yes singubani uJesu Kristu Jesu right amen ukuze ukuthi uyaphila kuNkulunkulu kumele ube noJesu yes ungamukelanga uJesu ungadli uJesu ungenayo uJesu yebo awunako ukuphila kuNkulunkulu amen ngoba indlela yokuphila komuntu kuNkulunkulu uJesu amen siphila ngomzimba wenyama kabani asizwe ukuthi leso sinko sobani yes okay lapha ke siseqe sithi kambe siqale ku 48 uthi uJesu mekhuluma uthi mina ngiyisinkwa sokuphila tokhokho benu badla imani ehlana bafa uthi lesi sinkwa esehle ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi yes okholwa uJesu odla kuJesu angeke asafa sizwe ku 51 uthi mina ngiyisinkwa esiphilayo esehle ezulwini uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila
phakade ngifuna sithola usiyini lesinkwa yebo uthi uyakuphila phakade futhi ke isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami ayiphindeke le yebo isinkwa Nkosi yami futhi ke isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami yebo lo yamzimba wenyama uNkulunkulu wayoprepare wathi isinkwa sakhe hey ayonikela ngaso kuphi ezweni ukuzizwe liphile amen ngiphinde futhi lo mzimba wenyama kaKristu Jesu Yes. awufani nowami yebo awufani noAdam wokuqala ngoba umoya onjani ophilisayo wona lo yamzimba awusumphefumulo ophilayo umoya ophilisayo uyisinkwa sikaNkulunkulu asinikele kuphi ezweni amen ukuzizwe sibe nokuphila libe nokuphila ngawo yebo ingakho uthi uJesu Kristu lesi sinkwa enyakusinikela ezweni ukuze libe nokuphilizwe uthi lingini inyama yami amen so asikwazi ukuzokhuluma indaba kaJesu sikhulume sengathi sikhuluma indaba yabantu amen ngoba izinto ezenziwa lapha uNkulunkulu emzimbeni wenyama umoya esebenza enyameni kwakusetshenzwa insindiso uNkulunkulu ebuyisana nabantu amen ngozofunda nje incwadi kaJohn lebesifunda chapter 1 inesihloko ngesizulu lapha phezulu ku chapter 1 yes ethi ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu uyilalele kahle kukhona ubuNkulunkulu yes kukhona ubuntu yebo bese kuba umsebenzi imuphi lo msebenzi owenziwayo owensindiso Yebo. uNkulunkulu ezifaka kuphi emntwini Emntwini, right uNkulunkulu ethatha umuntu emfaka kuye hey there is why sekunomuntu ezulwini kunomoya ongcwele emhlabeni amen uNkulunkulu nomuntu bane direct access bahlala ndawonye banombimbi yebo kulento ebizwa ukuthi fellowship yes so now uyenziwa ubani lo msebenzi uyenziwa uNkulunkulu omoya esemzimbeni wenyama enguJesu yebo this why kuthiwa ubuNkulunkulu umoya yes bese kuthiwa ubuntu yini inyama kunomsebenzi uNkulunkulu awenza there is why uma uvula encwadini kaJohn 1 yes uJohn uma eqala esinika ivangeli uJohn umpostoli yebo ukhuluma enye indaba uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi ekuye uNkulunkulu enguye uNkulunkulu hayi lento ayicabanga uyaboniswa why uJohn uJesu Christ la evezwa khona ubani incwadini kaJohn uJehova why ngisho njalo ukuthi uJesu incwadini kaJohn la evezwa khona ubani uJehova yes sikhumbula igama leJehova lisho I am abazana abaningi angamuzwa ngiphika the term I am isho Yahweh ngeSebheru Yahweh yes simase silokho sikhani Jehova mase sibiza ngalelo kunjani kahle kahle nje abanayo lokho njani uJ babe no so manje abantu bethu yi ndisa uJesu uthi Jesus but nje ngingacomplicate izinto mangathiwa ngichaze lezo zinto because it's a language lessons angtrainwanga ke lapho kodwa la ngikhona ngilapho the term I am lethu nginguye yes uJehova lo amen term kaYahweh yes so uJesu encwadini kaJohn bakhuluma ngendaba kaMoses yebo sebethi wena njengoba ungahlanganisi no50 usuthi ubona uMoses ngoba wathi ubona uAbraham I mean yes sethi uJesu Kristu before Abraham I am yes kwencwadini kaJohn ila uthola khona uJesu Kristu eyizwe bese uyamthole uNkulunkulu ulizwi wayobani uNkulunkulu yes hayi bese uzomthola uJesu Kristu eyini eyisinkwa sokuphila siqeda kuyifunda yes uphinde uzothola uJesu Kristu eyini ewumelusi uphinde kuyo lencwadi uzothola uJesu Kristu eyini eyisana yes yebo kuningi ukuthola la uJesu Kristu ezisho khona indlela eqinise ukuphila incwadi kaJohn yonke lekhulumayo kukhuluma ngendlela eqiniso nokuphila yebo kuincwadi kaJohn athi ubone mina ubone bani ubaba mina nobaba sinjani simunye kuyo lencwadi kaJohn athi Nkosi yami John 16 athi lokhu baba nako kungokwami konke ngathi ukuthi umoya ongcwele uzongibulela because uyambula encwadini kaJohn na ngibuze something simple uma ngabe ezothi uJesu Kristu mina ngiyisango aphinda azothi ngizomumelusi then lenzeka kanjani isango libe umelusi
ngoba isango lisala phela lapha esibayeni yes so kodwa uthi ngisango umelusi iyo le mystery le mystery ethinic uNkulunkulu evela kuMoses uMoses ufuna igama yes uthi uNkulunkulu angikwazi ukunika igama because you limit me I am that I am yebo lokho engithi ngiyiko ingake uthi Jesu mangithi ngiyisango Yebo. mangithi ngumelusi ene ngiba uyu umelusi ngithi ngikulusi lodwa ngibe ngimela ngizovulelwa yimi hey uthi ngithi ngiwumelusi ngibe ngiyisinkwa ngithi ngiwumelusi kodwa la uhamba khona indlela uhamba kimi uthi usahamba endleleni loyo mtholo kuphila yimi nobaba omfunayo yimi ngiphinde ngibe umoya ongcwele futhi ngiyiko konke because I am yep you can't limit me onto something so kuJohn ncwadi kaJohn uyembulwa as I am this is why zonke izinto uyasho ukuthi ngilokhu sithi sambheke ngamanzi okuphila yini kuyo le ncwadi I think yona phela noma uMathew lo I think uJohn 7:37 la likhona wamemeza iJohn 7 yes yeah lithi wamemeza wathi and 7:37 wozani ngimi wozani ngimi wathi lo kholwa yimi njengokusho kwembhalo eswini sakhe kogobhoza imfula amanzi okuphila hey understand lo lithi wayekhuluma ngomoya ongcwele njengoba usho ukuthi yena umoya ongcwele yebo yebona indaba yebo iyo le ncwadi kaJohn so yeah leso sinkwa ke sokuphila singuKristu Jesu angifuni ukushaya kakhulu isikhathi ngoba sifuna isipesitha beziningi izinto ebengingayichaza ngalento ngoba ngakukhuluma nje indaba kaJesu mayelana nendaba yokuthi asikwazi indaba yakhe kuxoxa njengabantu ziningi izinto esingayiletha ezama-example kodwa ngisafuna ukuma lapho kwamanje ngithi abazalwane bake bayithathe bayibuke ngaleli liso-ke manje indaba kaJesu bangayibuki ngeso uJesu Kristu umuntu nje wafana nabantu akafananga nathi impela kodwa ufuna ukusiletha kumfanekiso yes ufuna ukusiletha kumfanekiso ngoba thina sathathwa kuye hayi yena uthathwe kithi thina sathathwa kuye yo mhlawumbe ngithi ngiphethe shaya signature ngoba songena kule kuzizwakala manje sathathwa kuye lithi izwi likaNkuluNkulu uma ezokwenza umuntu uNkulunkulu wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu hayi asenze umuntu abe umfanekiso wethu umfanekiso ukhona yes lithi ke izwi asimenze umuntu ngawo kodwa wena unjani ukhona wona futhi into ayibuka wathi uNkulunkulu nje nayi lento and umfanekiso kaNkulunkulu akusisithombe lesithombe ongishuta khaxa bese ngithi nasi isithombe image lesinokuyibeka thina it's life phila kwakukuye phila ongukukhanya kwabantu lokho kuphila okwakukuye kukhanya kwabantu uKristu Jesu isithina ukuphila komuntu kunguye uKristu Jesu amen ngichaza kahle mangena kulokho njani siyabonga yo siyabonga futhi ngendlela oyichaza ngakhona ngidingana nokuthi ngize ngi-add ngifuna kumosha lutho wambule ezinye imfihlakalo bazwile ababukele emakhaya siyabonga kakhulu imessage oyilethile very powerful angi-add lutho except nje ukuthi uthi sewuzwileke this part enkulu kangaka kanti uJesu omkhulu kangaka bese utholakala wena ungamamkelanga sawuzwile lawa amandla angaka inanje enye iphathi le ethi njengoba uphila noma ngaba ukholwa njengoba uphila ngaye ulokhu ungamfuni kunjalo kodwa uphila ngaye bese utholakala ungazange wamamkela thatha uJesu abe inkosi nomsindisi ngoba inhloso vele ukuthi thatha uJesu egcineni kholwa phenduka ukuze kusasa ungeke uzuyisole siyabonga kakhulu babukhumalo mhlawumbe nje ama contact mhlawumbe sivaleke yes ama contact ngitholakala ku 083 7265 711 yes yeah ngikhona na ku TikTok noma lokho njana kakhulu in recently ngikho that active kodwa ngikhona uzongibheka ngithi uphelelani kaJolozela yes omunye nokungibheka mhlawumbe uphelelani Khumalo ngeke ungithola ufuna ungithola futhi uphelelani kaJolozela yes I don't think there is underscore anyway I think igama nje lihlangene na ku Facebook kodwa ke futhi angikho active kangakani yes recently ku Facebook kodwa nje lasitholakala khona kakhulu inamba yami ngatholakala lengishilo sikhonzela eMseni Primary School eMndeni sise room number 5 uma kukhona mhlawumbe into umzalwana angayizwa akangifonela ngibuze sikhuluma ikhona into ekhona abafundi sibane pride nabafundi bazofika bashaya wili ezulwini nxa pride umuntu uthi noma into eyizwa angayazi kodwa sale kuthena athi yena umfundisi ngeke ufona
mangabe ngibhedile khonto ongayizwanga musa ukuphikisana nabantu abangayixoxanga lento ixoxwe yimi lento ngithi ekhanyiselweni I will take you through uma ngabe uthi ngirong ngizo admit but sikhathini esiningi ngiyangicela uNkulunkulu ukuthi ngakhuluma ihiresi izinto ezisuka kimi so into angisiza ngayo into nento inombhalo yebo ngisekela ngizo ngoba isuka ikhanyiswa uye ngithi noma ngiunderstand angithathe yena athi hamba ovule incwadi leyo nto ayithi ayicabanga yebo iyambulwa nje straight so ingabe ne pride bazalwane kakhulukazi abafundisa amabandla bane pride abazalwane bayiphakamisile ngazi why lena kufuneka ibandla lena kufuneka ibandla sonke sibiziwe ukuthi sizokhanyisa indaba kaJesu ebandleni amen hayi uqinisile ngoba akekho umuntu owazi konke asinikwa konke umuntu unika ngokwesilinganiselo bese gijima ngokwesilinganiselo umuntu lomunye isilinganiselo ngathi sithe funda inhloso yilokho nje safunda sonke bese nobamntuli nje safunda nokuthe siyafunda nakwabanye abazalwane ukuthi hawu ngalento ngangicabanga ngicina la manje siyafunda kunjalo nje yebo that's why sonke siyasizana kunesandla kunamehlo kunendlebe sonke simunye cha kuzwakele siyabonga kakhulu inkosi ayiqhubeke nje lokho ikusebenzisa ababukhumalo siphinde sibonge futhi nasemakhaya nonke nje senithanda ngendlela esimangaliso ningixolele nje ngevoice yami namhlanje hayi but inkosi ikhona asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen